umyalezo wakusihlwa kade kuvula iBhayibheli manje incwadi kaTimoteyu ethi ngokuba lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu hayi kamfundisi wakho ukuba abantu bonke including wena usindiswe. Usindiswa nje usindiswa kade ufinyelela ekulazini iqiniso. Haleluya. Umuntu ehleli ukuthi usindisiwe kodwa udeneqiniso. Sindiswa bese uyafinyelela ekulazini iqiniso. Umfazi iqiniso lithampile nje. Ngiyintombazane iqiniso lithandeze nje. Ngisalazi iqiniso lithandhambe nje. Ungaboni bala nasi ngifinyelele kwazini iqiniso. Yesu bafana. Amen. Ngiyagijima nama-ministries. Nambe ngibona amantombazane ey'fubeni. Praise God sifinyelela ngokwanga nomngcwele. Uma lento yelisile lisiyelela nje esibukile. Nalokho ukhasana nodwa nje lento beselayo. Uzalwane lendaba yokugona yaqala kuJudas. Ayiphethe intentshe lento yokuhagana bazalwane. Ngicela ukuphinda ngikuJesu. Lento yokuhagana isuke inento ngemuva. UJudas nawe ngiyobamba ngimkhabuse uye. Nkosi yami. Ubona iy'khali akusithithekile kwaJesu. Kuku-right kwi-ministry. Ngoba uthela wayeka. Nomfundisi ophambili uthela wayeka. Udla khona emhlambini. Bayakhathana bayadeyithana. Yilapho bethanda khona laba abangafuni iqiniso. Kuthiwa niyoshada kanjani? Niyoshada kanjani nje? Sashada kanjani? Sashada kanjani singatshelwanga? Sashada kanjani? Ukushada uvale iy'nkanuko zokutshelana. Nidayithane niyaspesi. Niyobonana ukuthi ngihlafuna kanjani. Niyabuya nisafunani. Ufika nje yena muhle umeka. Kodwa mayihlafuna ukukhuluma nokuhle emlonyeni. Angisamfuni. Akuyona indaba kaMalumashiye. Ubuyaphi gospel? Usiyobona ukuthi uhlafuna kabi. Ubuyaphi? Lemfihlo yokuganana yadala ukuthi zonke izinto zivele usubotshiwe. Noma uyalala uyakhamisa akakubone sekubophile. Noma ulala uvala amehlo uvule lodwa akakubone sekubophile. Linda wena lesikhathi uthi ngozwa ngobaba, ngozwa ngobaba, ngozwa ngophethe
umuzi. Uma userious ngempilo, uma uthanda ukuphelele bavoveni njengotshwala ongakhanywanga, ugijime nomjolo, yenze njalo. It's a matter of choice. Ukuthi ukhetha kanjani. Uzogcina bonke abantu sebewufisa kuphi. Ukhetha. Yabona indoda le efuna ukuphazamisa ekolweni. Inkosi kwambulela kahle ukuthi akakholwa lo. Utsotsi. Isigebengu sana. Esimvamvanya bonke abathakathaka. Uyasuvela babona mina uyangithanda. Hamba. Isala utshelwa sibona. Isono sokufele siyokubeka inkamba beyibuza. Uyothi uhleka ukuthi faxa. Bathi hayi kuyafaxana khona kodwa wadliwa yini. Bahleka uveza uthotho ngathi abazi yokufakelwa. Kodwa inkinga enkulu wadliwa yini. Laba bakushiya Iceland khona ifika itshelete kodwa khona labantu babamshiya bamshiyela uyathanda ukuzwa nje mhlawumbe uzophula uzwethu lokho bamshiyela akebuza bamshiyela phela manje sengisirious ngifuna umshado mina ungizwa wamiyekela ungizwa mina Sidiswa ufinyelela ekunazini iqiniso. Amen. Leyo nto ke inhle yabongeka ebusweni bukaNkulunkulu umsindisweni. Uthanda abantu bonke. Uyabona nje lokubusukula ingoba inkosi ifuna wena usindiswe. Ayifuna umuntu osondayo inkosi. Ayibandaba nje nokusonda. Ifuna abantu basindiswe. Bangandisa ama-ministries. Ayifuna abantu baphatha amabandla. Ifuna abantu basindiswe. Bafinyelele kwazini iqiniso. Usekusisi. Amen. Your word will return void. It will accomplish what you are sent forth for. We thank you tonight for your voice has already been heard in the atmosphere around our city, around our nation. The people that is in the hall, they have heard the voice. And I'm believing you again that you will demonstrate your power, you will show up, you will minister to heart to heart. And we trust you, Lord, tonight is the night of God to break every fetter, to break every chain. There's a turnaround, there's a shifting that will take place tonight because we believe in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Wonderful name of Jesus. I think tonight is Mama's place. Let's just believe. Because the Holy Spirit ministering already. Praise God. Hallelujah. Praise God. I greet every father, every mother. I greet all our young people. I greet Mom. In the name of Jesus Christ. Whoever is listening to the voice of Jesus, whether you are at home, whether you are on the street, I want to greet you in the wonderful name.
number 15, 16 and 17. Lithi izwi lenkosi isihloko sakhona ukuchithwa kweSodoma. Verse 15. Kusantwela izingelosi zamsheshisa uLothe zathi, vuka uthathe umkakho namadodakazi akho omabili onawo, funa ubhujiswe ngenxa yobubi bomuzi. 16. Esalibala amadoda abamba isandla sakhe nesandla somkakhe nesandla samadodakazi akhe omabili, uJehova nomusa kuye amphumisa ambeka ngaphandle komuzi. Kwathi esaphumisile ngaphandle wathi, baleka usinde, ungabheki emuva kwakho, ungemi indawo ethafeni lonke, balekela entabeni, funa ubhujiswe. Verse 23 to 26. Verse number 23 to 26. UmkaLothe namadodakazi akhe, ilanga laphumela emhlabeni uLothe esangena eSowari. Khona uJehova wabisa phezu kweSodoma naphezu kweGomora isibabule nomlilo kuvela kuJehova ezulwini. Wachitha leyo mizi nethafa lonke nabo bonke abakhe emzini nalokho okuhlumayo emhlabathini, kepha umkakhe wabheka emva kwakhe waba yinsika kaSawoti. U-Abrahama wavuka ekuseni waya endaweni lapho ekade emi khona ebusweni bukaJehova. Verse number 28. Wabheka naseSodoma naseGomora nasezweni lonke lethafa, wabona bheka isisi sezwe senyuka njengomusi weziko. 29. Asithandaze. Siyabonga Baba ngezwi lakho. Siyabonga ngokwehla kwakho ezulwini. Uhambele indawo yaseJeli. Siyabonga ngendawo yaseMaritzburg iyonke, ukuthi umusi obukhona kukaNkulunkulu uyezwakaliswa. Uthe Nkosi Jesu lapho isidumbu sikhona, wathamanqe ayokuthanda khona. Donsa Baba imiphefumulo yabantu basebundlovu ngecebo eliphakeme lakho, ukuba lona lo bafinyelele kuzweni izwi lakho, abezwayo basindiswe, bafinyelele kwazini iqiniso. Fihlele nangumkhosi wakho, uvele wena Nkosi Jesu. Amen. Tonight the word of God speaks to us. Ebusuku nje izwi lenkosi likhuluma nathi. The hand of God is here Isandla sikaNkulunkulu sikule ndawo. to pull us out from Sodom. Sizokwenza umsebenzi owodwa wokuthabula abantu ezonweni zabo. Unsweeply. Igama lami nguSivi ngingowakaphileni. I'm coming from David. Ngibuye eThekwini. There was a hand of God that pulled me out. Kwaba isandla nje kuphela sikaNkulunkulu ngoJesu esangisa
money there. Ubusuyitshela ukuthi uzokwenza imali enhle lapha You have the last 1,000 rand. nangu 1,000 rand. And you put it over there. Usuyawufaka ke wena. And you think you're going to get 1,000,000 rand. Ucabanga ukuthi uzohola imiliyoni. Because you love Sodom. Ngoba wena uyalithanda iSodom. You put your money over there. Njalo njalo ufaka imali. And when you come back home, Mawuphuma lapho you come with nothing. awunalutho uhlafuna amakinasi. 15, you get your wages. Ubusuma uholile. 20, you get your wages. Ngokuhlala 20 uhola. 25, you get your wages. Ngokuhlala 25 uhola. But the first you got to have it what they said. Kodwa into yokuqala nje awusena Because you nokushisa. took all your money Ngoba yonke imali yakho and you put it in the horse. wahamba wayifakela You emali. put it there in the casino. Wayifaka amakhasino. Tonight is your night. Ubusuku The bakho. hand of God is here uJesu to la take you out of Sodom. uthi akumthakuwe. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. It reaches. In Sodom you go on jolly. Lapha eSodom ukhululekile ukuqhubeka nomjono. I did that in Sodom. Ngakwenza ngisesezweni I was sleeping with laseSodom. my boyfriend. Ngangilala The neSodom. tablets never helped me. Amaphilisi The awangisiza. Egyptian didn't help me. Jova awangisiza. I got pregnant for 3 months. Ngamitha inyanga ey'ntathu. I went and did abortion. Ngahamba ngokhipha isisu. But today I'm grateful for the blood Kodwa of ngiyambonga uNkulunkulu ngegazi likaJesu. Jesus. Ngegazi That took likaJesu. me out of Sodom. Ngikhiphe eSodom. Hallelujah. Hallelujah. That blood Leli gazi of that abortion laleyo ngane ngayikhipha. is crying from the ground. Liyakhala emhlabathini. Sodom is crying from the ground. Likhala emhlabathini. Because I caused abortion. Ngoba ngimine engayikhiphi I ingane. destroyed that baby. But Ngayibula. the blood is crying from Kodwa igazi layo liyakhala emhlabathini. Sodom. Khona lapha eSodom. You may be here tonight. Kungenzeka ukuthi ukhona nakusihlwa. God wants to take you out of Sodom. Namhlanje Nkosi ifuna ukuthi ikubambe ngesandla ikukhiphe eSodom. The hand of God is here. Isandla sikaNkulunkulu You are married now, iqiniso ukuthi ushadile. but you still can tell your husband, Kodwa wena there is a baby, the blood is crying from the awukwazi Sodom. ukutshela umyeni wakho ukuthi kunegazi lengane elikhalayo engayikhiphi. From the ground, the blood is Likhala crying. emhlabathini. Hallelujah. Hallelujah. But the hand of God is Kodwa here. isandla sikaJesu silapha. You are so afraid when your marriage will be destroyed. Ukuthi mhlambe uzophelelwa umendo wakho. You are so afraid. Uyesaba. Like the other man Baba testified. Njengoba omunye umakhelwane wafakaza. Omunye ubabeke wafakaza. When the fifth child wasn't yours, Ethi kwatholakala kwenziwa i-DNA test ukuthi umntwana wesi-5 kubantwana abawu-9 owesi-5 akusiyo wendoda. the blood is crying from the Lelo gazi liyakhala emhlabathini. The blood is crying from the ground. Liyakhala igazi One emhlabathini. of these days, God is going to bring us before television. Kuzokwenzeka ukuthi inkosi isibeke phambi He's going to kwesithombe. tell you, Isithombe you touched every sikaMakhona. girl. You touched every girl. Uthi uthintathinta onke amantombazana. You touched
iy'thombe zabantu abanqunu. She turned back to that place. Wathi noma esekhishiwe waphenduka wabhekezwe nakuthanda. You love to be in Sodom. Uyalithanda iSodom. But tonight God is saying to you, Kodwa namhlanje inkosi ithi kuwe you're going to be set free from Sodom. ungakhululwa ezweni laseGibhithe. Sangoma Kanapas, Izangoma ngeke zisisize. you look at our Indians, Bheka thina njengamaNdiya. all got red string on their head. Sonke thina abasendiya singakholwa sinentambo ebomvula. They think the red string can help them. Siyacabanga esizweni sethu ukuthi intambo ebomvu ingasenzela umusa. It's got no power. Intambo bazalwana But yona. yeah, you on the street. Bonke uhamba la You emgwaqweni. got string on your stomach. Abaningi nababoshwe iy'nkalo You got string ngezulu. all over your body. Intambo yonke inyawo. Baboshwe iy'nyawo. Can't help you. Lezo intambo ngeke zikusize leyo huli. Iyose nje ibe ney'ntwana Nkosi yami. My big sister was married for 5 years. Usisi wami wayeshadile iminyaka emihlanu. She did not know Jesus Christ. Wayengamazi uJesu. When she got married, Mayeshada 5 years she had no babies. iminyaka emihlanu yonke wayengenabantwana. My family did everything they can try in the Indian way. Eningi wenza zonke izaba. They took a yellow black fowl Bathatha inkukhu ezimnyama and they went to the sea bayolwandle. and they sacrificed it. Bayohlabela But inkukhu that didn't olwandle. help her. Akusizanga. They did not have anything. Akusizanga. But it was one 31st December. Kwaba lolu usuku luka-31st kuDisemba. She remembered to come out of Sodom Wacabanga ukuthi ake ngiphume eSodom because she couldn't have a baby. ngoba angiyitholi She lendaba. got married in the Indian rite, Ushadele lapha esizweni samaNdiya but never obtained kodwa anyone. konke okwamasiko They were fighting at home with their in-laws. They were fighting at home babelwa with the in-laws. nama-in-laws abasemzini And then they said, try this and try that. bethe basemzini zama lokhu. Nothing helped her. Akuzange kumsize konke Because they were in Sodom. ngoba wayekuleyazwe eSodoma. They were blinded by the things of God. Babevaleka amehlo maqondana nezinto But zasezulwini. one day, Kodwa khona usuku on 31st December, wawumhla ka-31st at the kuDisemba midnight hour, ngobusuku she had the people praying in the church. wezwa abantu bekhuleka enkonzweni. As they were praying in church, Beqhubeka she bekhuleka. made a decision. Wenza isiqubu. She got up from bed. Wavuka The embhedeni. church wasn't far away from home. Isonto lalingekude naye. And then she went to the place. Wahamba waya While they were praying, ngenkathi she bethandaza. said, today is my day. Wathi enhliziyweni yakhe I'm leaving everything behind usuku lwami ngiyeka konke. and turning to you. Ngiza kuwe Jesu. 3 months later, Ngemva kwaleso sikhathi inyanga ey'ntathu Pastor prayed over her umfundisi wakhuleka. and her womb was open. Isibeletho sakhe savuleka. Hallelujah. Amen. The string couldn't help her. Iy'ntambo zimsizanga. The black fowl couldn't help her. Inkukhu eyahlatshwa olwandle The God of this world that we worship couldn't help her. wonke uNkulunkulu abakhonzwayo akumsizanga. The cows that we worship couldn't help her. Iy'nkomo esasiy'thandaza njengomame azisizanga. The cow and the chickens that we worship with, it couldn't help her. Ney'nkukhu esasithandaza kuzo azisizanga. But the end of Kodwa God isandla brought her sikaNkulunkulu out of that place. sasikhipha. No more turning back. Asibuyele emuva. No more turning back. Asibuyele emuva. So tonight, Namhlanje God wants to set us free. uJesu uyathanda Not running this side and that side, usubuye emuva but emuva. looking to Jesus. Bhekisa amehlo akho kuJesu. Praise God. Hallelujah. Tonight, Namhlanje ebusuku you have an opportunity unelungelo nethuba because Jesus is passing you ngoba by. Jesu uyadlula manje. Whether you're in the travel, Noma uselapha esiportini, whether you're in the shipping, noma ulaphaya emashibhini, whether you're in the beer hall, noma usendaweni lapha
The devil was whispering to me, wayenyenyezela he said, take your life. ethi nje sibulala. I was listening to the voice of the God. Ngingalalele kahle uSathane ekhuluma nami. I was listening to the voice. Ngilalela leliphimbo. But that day, Kodwa ngalelo langa when I turned back, uma ngifulathela I looked at my boyfriend. ngabuka isoka lami. I said, I'm going to lose everything. Ngathi ngizolahlekelwa yikho konke. I'm going to lose him. I'm Ngizolahlekelwa going to lose my family. naye I ngizolahlekelwa was listening to the voice of the devil. nami iphimbo And linginyenyezela. as I was looking forward, Uma ngibheka phambili I saw the train coming. ngabona isitimela siza. And as the train was coming, Kusondela. it was coming close to the platform. Sesifika la iplatform isitimela. Whispering to me, uSathane washeshisa. take your life. Wathi sibulale. Don't worry about your boyfriend. Usuyinani Don't ona? worry about your family. Take your life. Sibulale. That day, Lolo suku I said yes to the devil. ngathi yes Sathane. And as the train was coming, Isitimela sisondela. as it was coming, I was hearing the voice. Ngalizwa I was hearing the voice. Ngizwa. As the train was coming closer to my head, Isitimela sesifika I eduze. looked at the boyfriend. Ngathi kejeke. And I said, bye-bye to him. Bye-bye. Bye-bye to him. Bye-bye wena. And as the train was coming closer, Sondela isitimela. I went to commit suicide. Hayi pho. Sesitimela I ngibulala. want to jump before the train. Ngakhumela phansi kujaji ukuthi asihambe phezu kwami. As the train was coming closer, Uma isitimela I was siyasondela. hearing the voice of the devil. Izwa leliphimbo likaSathane. But there was the end of God. Kukhona isandla bazalwane ngenkathi I cannot understand how I got into the train. That day I made a decision abangelolo suku engenza to leave Sodom, ukuthi no ngiyabiyeka Sodoma. to follow Jesus. Ngizolandela uJesu. Praise God. Hallelujah. I had an opportunity. Ngaba nethuba. I don't know about you. Angazi-ke wena. You may just go on the road Kungenzeka uhambe la and emgwaqeni. the car can come and knock you down. Uvele kuqhamuka imoto You just came out of Sodom. ufele eSodoma. You just came out of your journey. Uqhubeke ufe usajola. And you just went on the road. Uhamba nje emgwaqeni. You never said yes to the Lord. Ngeke ube nethuba lokuthi You never said saw the hand of God coming. baba isandla sikaJesu. Tonight the hand of God is here Namhlanje leso sandla to take you out of Sodom. ukuthi sikucaphune nawe sikukhiphe eSodoma. Praise God. I was working in the clothing Ngangisebenza efemini yendwangu every month, November, December, njalo ngoNovember December before we can just break up. ukuthi isondele ukuthi ifemi ivalwe for amaholidi. All the people will get excited. Abantu bonke ngaleso sikhathi basuke sebejabule. Even we, the Christian, Nathi very sabazalwane excited with closing. siyajabula ukuthi sekuzovalwa. But you know, at that time, Ngaleso sikhathi everybody is excited. besajabule bonke abantu. Then we will go to the club. Bese beyake lapha emhlanganweni Then we will go to the hotel. baye emahhotela And then we will go there and dance. bese We will drink. And we will smoke. And our friend, we should be closing. sithi ngoba sesizovala. We want to be in the place of Sodom. Sithanda ukuthi before ifemi ivalwe ake siyojabula eSodoma. To be with friends. Sihambe nabangani bethu. But it did not help us. Hawa kusisiza. It did not help us. Because another day, Sibe yidaba ngolunye usuku. smoke nicely, Sibheke kahle. dance nicely. Sidanse. And when we went out, Bese sihamba-ke. we were still the same. Sibe siyilokhu ekade We sithi. did not satisfy. Kusenele isandla. We did not satisfy. Asenele. The lady at the well, Owesifazane eduze lomthombo. she had 5 husbands. Wayenamadoda But the 6th amahlanu one, ephethe eyesithupha. hallelujah. Oh, When yes. he came to the well, Uma esesemthonjeni, said, tonight is my night. wathi namhlanje ubusuku bami. I can see a very good man, Kukhona indoda esandala ebukekayo, a very rich man, ecelile, with a lot of money. inemali
God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tonight, Namhlanje ebusuku God is going to set you free. uJesu yinto nje ayifunayo ukukhulula. You earn wages. I'm close. Iqiniso ukuthi uyayithola imali. But you cannot keep it for the next day. Awukwazi nje ukuthi uyithole namhlanje izifiqwe ikusasa. It's lost on the way. Ilahleka nje iphela nje. Gogo testify all the time. Khona omunye ugogo sashona owayifakaza njalo. She said, "Jack, money kept all over." Ethi imali wayeyifihla yonke indawo. And the spirit came Kodwa umoya ongcolile kaTokoloza and stole the money. wayeyibona noma ifihlephi. In Sodom and Gomorrah, Njalo eSodoma there is a lot of spirits. kunemimoya. All kinds of spirits. Yonke inhlobo The spirit of pride. umoya The wophana, spirit of envy. umoya womona, The spirit that murders. umoya wokubulala. Every spirit is around them. Lapha eSodoma naseGomora kukhona uhlobo lo. The hand of God is Kodwa here. kulo busuku namhlanje Take us out from all the sikaJesu spirits of Sodom and sikhulula Gomorrah. eSodoma You don't naseGomora. have to pay money. Ayikho imali ozoyikhokha. You don't have to pay any money. Awuzukhokha You mali. don't have to give cows, chicken, goats. Akukho nkukhu nalo ozoyihlaba. Come freely. Woza ngenkululeko. Come freely. Woza And you will ngokukhululeka. come out of Sodom. Uzokwazi ukukhululeka eSodoma. That blood Leli gazi is crying from the ground. liyakhala emhlabathini. It's crying from the ground. Liyakhala emhlabathini. The Holy Spirit is saying Moya to us, oyingcwele I want uthi to take you out from that place. ukukhulula. I want to set you free. Ngifuna ukukhulula. When Jesus comes, Uma uJesu He efika, sets us free from all the spirit. uzokhulula kuwo wonke That spirit cannot bind us anymore. We can't stay under fear anymore. Asesabi futhi. No more afraid. Akwesabi Because no more sokulelisa. turning back. Ngoba asibuyeli Because of the hand of God is here. ngenxa yokuthi isandla Has pulled us out siyasenyuka from an honorable pit sisikhipha and planted our feet mayo on the king's inyawo highway. zethu endaweni No ephakeme. more turning back. Asibheke emuva. No more turning back. Asibheke No emuva. matter what goes wrong in our Noma life, yakuhlangana nawe, no more turning back. ungabheki emuva. Whether your family rejects you, Noma whether your wife or your husband rejects you, bonke abantu whether at work they reject you, noma izwe lonke but no more turning back. kodwa ungabheki emuva. There's no more turning back. Akukho ukubheka emuva. Don't choose Sodom. Musukulikhetha iSodoma. Choose Jesus. Khetha uJesu. Choose Jesus. Khetha uJesu. Praise God. Hallelujah. God wants to set us free. Inkosi ifuna Set ukusikhulula. us free tonight. Ifuna ukusikhulula In the name of Jesus. egameni likaJesu.